Nkandla yobuhle bokuphumula, ngithi namhla ngidumisa kunye nawo. Nginkanyezi yezulu eyikhazimule phambili kwabo. Namuhla nami ngibonga kufika lolu suku, ngiyazibongela kufika lolu suku nami ngisekhona. Abanye abafowethu esesikhonza kunye nabo bekhuluma leli qiniso namuhla basalikhulumanga ngoba kabasekho lapho endaweni yokuthokoza wasemhlabeni lapho uJesu asilethelwa khona. Ngiyabonga abazalwane kakhulu, inhliziyo yami inokunama uma ngibona abazolani njalo bonke bebahle bebabandla lebohle bokuphumula bekhona. Ngiyabonga kakhulu. Siwaphethe amagolide, siwaphethe.